And ama-boys ngeke ngithi mina kubantu abantu fanele benze research before bahamba bayolanda mhlawumbe bathi umuntu uyolanda ama-boys. Unokuya endaweni uthola ukuthi umuntu iglass leli ngaka umuntu athi ngidayisa amafutha omkhovu agcwele iglass leli ngaka. Umkhovu umukhulu phele. Bawuthi usidudla umkhovu. Amafutha akhona awagcwale libhodlela lengaka. Ngeke agcwale. Because umkhovu isize yakho ungange 2 liter drink. 2 liter drink. Uyabo. Babathe solo ukubamba ulimi yini umkhovu. You're my boys. Abaye bazoqhamuka bathi ama-boys, abaye baqhamuka bathi umkhovu, abaye baqhamuka bathi ipiano, umantindi, into eyodwa nje yonke leyo. Into eyodwa. Amagama ahlukile ngokwama-tribes ahlukile. So ungaqhubeka baba. Yes. And then ke bese kuba khona ke lawo ama-boys. Mina ulwazi lwami olu-direct lugcina kuma-boys. Kodwa ngokwe-research ngoba ngiyayihlupha ngezinye izinto bathi kunama-va 3 Macy kunani engazi nokuthi bafika kanjani kulapho. Kodwa kuma-boys kunama-categories angafani. Kunama-boys anamehla u2, kunama-boys anesolodwa, kunama-boys anamehla u2 elinye phambili elinye ngemuva. Njoba ngisho ukuthi kahle ngathi umuntu o-dysfunctional nje. Kahle isikhathi esiningi. Tshwanetse le Google sent ke batla mu. But azikho ke uGoogle. Azikho uGoogle ngesizithola. Hayi zikhona kodwa Google yes sezi modifyiwe. Yeah. Kodwa ziningi nje izinto lokhuzana like inyoka uyayithenga inyoka e-pet shop your normal snake then you convert it. Ezinye inyoka fanele nayo. You understand? And ukuzuzolala nayo ngoba lapha ngemuva untombaza lapha ngemuva mncane kakhulu mhlawumbe into engaka so fanele kulokhuzana lokhu uzama ukuyitreata ugcine sokwazi lokhuzana